Ngenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucindezela usubscribe thola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel yethu. Umculo kaMaskandi uKhuzani umfowabo kaMpungose usephumela obala ngesizathu esimenze wangabe sayivuselela i-contract ke yabaculi bebengaphansi kwenkampani yakhe ke okuyi-IGP. Lo mculo kaMaskandi ukhulume ke neDaily Sign waveza ukuthi isizathu esimenze ukuthi ke engabe savuselela inkontileka yala maciko yawu2 Sikweletu nomkhulekela ukuthi ke ubona izitha zakhe noma ubona ngendlela okwenzeka ngayo endimeni yomculo kaMaskandi imbangi zakhe sezimdonsele kwipolitiki eningi kakhulu. So ubona ukuthi lokho kugcina ke sekwenzeka ekuthenini ke kulimale labaculi abangaphansi kwenkampani yakhe. So akafuna ukuthi ke kugcineni bagcine ke bengcoliswe ile politiki engenampilo ebhekene naye njoba ke engumculi kaMaskandi, ngoba uthi konke lokhu kugcina ke sekubathinta ke nabo. Uthe nokuba ke umqondo wakhe ke wokusayina labaculi noma ke bekubakhulisa, kodwa usebonile ukuthi abaculi bakhe ke nabo badonseka kwipolitiki ke kaMaskandi. Akazimisele ukusayina kabanye maduze kuze kube ke ipolitiki engenampilo isilungisiwe, noma ke ipolitiki engenasidingo isilungisiwe. Ngifisa ukuthi ngizovula khona umbono ukuthi wena ucabangani ke ngalesi sizathu esenza ukuthi lo mculo kaMaskandi uKhuzani umfowabo kaMpungose ekhethe ke ukungabe sayivuselela inkontileka phakathi kwalabaculi abayi2 uSikweletu ke nomkhulekelo ngenxa ke yezimpi sikaMaskandi nepolitiki ekhona endimeni ayibona ke ibhekene naye, njengoba echaza ukuthi ipolitiki imenza ukuthi wagcina engasayivuselelanga ke inkontileka yalabaculi abayi2. Ahlala lapha ku-comment section ngizovula wakho umbono ukuthi wena cabangani ke ngale statement noma ke ngalolu daba.